u-Isaiah uthi kepha abamethembayo uJehova bathola amandla amasha. Inkosi mayibonga. Bese ethi okwesibili bakhuphuke ngamaphiko njengezinkozi. Bese ethi okwesithathu bagijime bangakhathali. Bese kwesinathi bahambe bangapheli amandla. Nkosi ngisize namhlanje. Uverse 31 mayiqala uthi kepha abamethembayo, usho ukuthi ufuna ukuthi sibe nesithombe sibone abamethembayo. Masibabona laba abamethembayo besithi ke bathola amandla amasha. Usho ukuthi ke kuyenzeka amandla aphele, kodwa awuwatholi ngoba untwana nje kaNkulunkulu amasha amandla. Uqale kubheka ukuthi wethembeni. Lokho kwethemba bese kuba isizathu la yini amaqhawe. Angile verse nje nilibheke bazalwane lithi nje kepha abamethembayo lento yamandla amasha ayenzelwa noma ubani. You must qualify for strength renewal. Uma utholakala uphelelwa amandla, abasezulwini abavele bawafaka baqale babheke ukuthi wethembeni, so that mabafaka amandla abo bayazi ukuthi usazobuyibheke kubo. Ngicela nisizwe isingeniso sami. Abathola amandla amasha abamethembayo, ma kubuzwa umthiwa umsimango sizawunikala amandla amasha ngoba kuthethwe ngokuthembethini. Ngiphinda kuthiwa ezulwini makubuzwa ukuthi nangu aphelela endleleni angaphelelwa amandla, isiphi isizathu sokuthi simnikeze amandla? Makuphenywa amafayili asezulwini bese kutholakala ukuthi uthembe abasezulwini, bese kuthiwa on the basis of that sesimnika amandla. Asimniki ngoba umzalwane kuphela kanjalo, simnika ngoba ithemba lakhe. Bazalwane bami, ngicela leseniso sami lisizwe kahle. Abamethembayo uJehova, ngicela ngiphazamisa, abamethembayo uJehova bathola amandla amasha. Awatholwa inoma